Yini le? Untwembe emhlophe. Untwembe emhlophe usetshenziswa abantu abanjani? Abantu abathi bona bayagembula. Bafuna ukuwina. Abantu basibona banamabhizinisi kodwa awahambi bafuna ukwaphakamisa. Abantu abasebenzayo kodwa bathi imali abayiboni, imali ayihlali. La, hayi umuntu ofuna isikhundla, ngeke unike isikhundla. Uyenza nje imali nje. Imali. Bayifaka imali yakho, umlungu asayi manje bana ngamholisa ngakuphila. Ayifaka imali yakho umlungu asefuza ngakholisa ngayiphinda. You can la ungahola kayi4 la. Ngenyanga isala lakho bayidabule kayi4 la. Untwembe emhlophe. Yakho ngithi yini intwembe emhlophe ngoba ilethe imali. Ngizolichaza legama intwembe emhlophe liqhamukapi. Kodwa yemali. For abaphathi bakho ukuthi bakudabulela isalary, bayitriplele isalary. Yabona, uhole kayi2 kayi3 kayi4 in 1 month. Kodwa bangabonanga bona ukuthi soholile, bele nje bakuphinda nje ngemali. Hayi ukuthi ufuna isikhundla, cha, awukuniki isikhundla, ukunika imali lo. Noma ngabe uyagembula ufuna ukowina la ugembula khona. Noma ngabe nebusiness kodwa ibhizinisi lakho alihambi kahle lislow, ufuna untwembe emhlophe. Untwembe emhlophe why? Ngoba simkhanda ngendwangu emhlophe kanje. Bese sesifaka umuthi. La, kuyincweba lo, ungamangalisi engcolile kanje. Eyami le. Ngoba ayiwashwa. That's why singale ndlela ayiwashwa, idinga manzi. Kodwa ungakhathazeki uma ngabe inethwa imvula ngoba silifakile iplastic lapha futhi siphophozisi. Untwembe emhlophe le uyenzani ngayo? Untwembe emhlophe uyayigaqa kanje kuhle kwencweba. Only if uyemsebenzini or only if uyogembula, not always. Mawuhlele ekhaya ungayigaqe. Gaqa mayosebenza. Boya endaweni yemali igaqa untwembe emhlophe. Uyigaqa ngale ndlela. Ngale ndlela le. Kodwa phakathi enyameni hayi ngaphandle kwempahla. Ngale ndlela. Phakathi enyameni. Lesikhwama lesisakhona lesi siyeka left singeka right siyeka left lesikhwama lesisakhona. Untwembe emhlophe lona usebenza abafazi namadoda abadinga lento engizibalile. Kodwa ke manje uyahlupha uyashesha ukufa. Uma ngabe nyokulalela umthetho. Umthetho wakhona ukunzima futhi abukho ubungozi. Umthetho uthi uma ngabe uyindoda untwembe emhlophe lo uma uyemntombini yakho bangashadi awuyifaki. Noma ngabe umfazi wakho masoshadile awumfaki if umfazi wakho usesikhathini awumfaki. Ngoba once wahlangana nomuntu asesikhathini ngaphandle ukuthi wenze sexual intercourse ukuhlangana nje naye umhaki uyenze ubona intombi yagcina kudala kanti uye emsebenzini ufaka untwembe emhlophe uyihaki ukuthi unujabulele anyeke ukutshela intombazana futhi kuyimfihlo angeke akekho umuntu uzihamba usesikhathini atshela ukuthi usesikhathini ngoba ugcina kudala ujabulele uthi uyahaka ngoba ugcine kudala kanti sesikhathini intombazana ayikutshelanga ukuyihaka kwakho sesikhathini sakafile intombi emhlophe nyaka sakusebenzela. Uma ngabe umuntu wesifazana mozoye ensukwini kumele wazi insuku zakho. Ulwazi insuku zakho mozoye ensukwini awuyifaki le. Once waye ensukwini ungalindelanga ukuthi uye ensukwini waye ensukwini usamfakile sekafile. Nyaka sakusebenzela. Ufuna ukuthi umfake uma ngabe awukho ensukwini uma ngabe umuntu wesifazana. Angisakhulumi ngokuhlangana ngesexual intercourse awuphazami awuhlangani nepartner yakho ufaka intombi emhlophe. Wewe umthetho wakhona loyo. Uma ngabe umuntu wesifazana usesikhathini awuhlangani naye even ukumthinta cha. Mangabe umfazi wakho thatha intombi emhlophe umkhiphe umbeke kulinye igumbi ungambe egumbini elinala kulo umbeke kulinye igumbi then ke hawo ngamthinta umfazi wakho ke umbamba nje kumbamba ngamthinta ukumbamba nje nixoxe nani. Kodwa uma ngabe umfaka intombi emhlophe umuntu esesikhathini akumelanga umthinte ngisho umthinta iskin ukumbamba nje awumelanga ubambe nokumbamba ngoba usuwonile ngaleyo ndlela. Intombi emhlophe uhlupha ke ngaloko ngoba uyashesha ukufa. Njengoba ashesha ukuyikhanda imali nokufa uyashesha ukufa. Kodwa umungozi abukho ayikho umuntu olimalayo. Uyakusebenzisa intombi emhlophe mangabe ufuna imali ayihlali, ufuna imali ihlali, uyagembula, uyakusebenzisa intombi emhlophe. Imali ikuvuma imali ize kungazoke endlela ehlukahlukene. Unothi ucebe ube isigwili udle izambali likapondo nawe ke lokuboleka imali. Wehola namhlanje nesitiko sanamali. Nikhumbule ukuthi inkinga nesixazululo. Ukuze libe inkinga kusho nesixazululo.